The difference between smiling and frowning is your face. If you smile more, you remain young. And the opposite of this is true. Hence, frowning uses 72 muscles, causing more wrinkles, while smiling uses only two. Smile more and thank me later. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Amahlokohloko obhalwe ngu-JJ Thwala no-EJ Mhlanga. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Izimomondiya. Lapha sizochaza sicubungule umqondo osobala wale nkondlo. Ibinza lokuqala. Imbongi isixoxela ngezintombi ezinhle ukwedlula ezinye. Kusho ukuthi imbongi la icacisa ukuthi ibinesikhathi sokuzibuka, yabuka nezinye ezazikhona, yabona lezi zizinhle ngokwedlulele. Imbongi inesineke. Ubuhle balezi zintombi ibuqala phansi ngokuzibheka ebusweni. Ithi ubuso bazo abunasici, yehle nazo ize okhalweni. Ifike ithi zingabantu abanezisu ezikhwecile. O, lezi zintombi zingamabhansi, zithe nje gamfu lapha okhalweni, kodwa zaba nesifuba esithi ukuba sikhudlwana. Imbongi ithi uma lezi zintombi zihamba, zihambela phezulu. Cabanga kwami okungayikuthi zigqoke amaxhumela kumbe ziyaziqhayisa ziziqhenye ngoba phela ubuhle bazo ubuhle obedlula bonke abantu bakuleyo ndawo. The beauty of these ladies surpasses everyone, surpasses every girl that stays within the same premises. The poet describes them as paragons of non-description. They are not only beautiful facially, but they've got bodies to die for. Their walk is the walk of queens, the rulers of the world. Imbongi ithi lezi zintombi zinsundu ngokwebala kodwa zikhuluma isiNgisi okweNgisi uqobo lwalo. Imbongi iyazingathekisa izibize ngamaNkisimane. Kwazise isiNgisi ziyasikhafula zisihlafune. Imbongi igqamisa ubumsulwa nesimilo esihle ngoba ibiza lezi zintombi ngelentombi. Kwazise intombi umuntu wesifazane ongakaze wahlangana nomuntu wesilisa. Ibinza lesibili. Imbongi ixoxa ngobuhlakani balezi zintombi. Ithi zinolwazi oluhambisana nesikhathi sanamuhla. Ulwazi lwanamuhla lunendlela elusebenza ngayo. Abantu bangasebenza behlezi bethe nje dekle. Basebenze ngeminwe bede bechofoza iminwe ibheke phansi phezulu iye le nalena. The poet is all about the brain power of these ladies. He is saying they are so ingenious that they work with their fingers. Their fingers dart all directions. They go up, down, left, right, center, bottom. Ibinza lesithathu. Imbongi ikhuluma ngebhokisi. Iyalingathekisa leli bhokisi ngoba kahle kahle liyikhompyutha. Imbongi ibiza into ngenye. Ithi leli bhokisi linezinkinobho. Lezi zinkinobho zimhlophe kodwa ziba namachashazana amnyama. Balingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi ngenkathi imbongi ikhuluma ngalezi zintombi ebinzeni lokuqala Izichazile, yasebenzisa isiphawulo. Isiphawulo sichaza ukuthi into injani uma uyibheke ngamehlo. Manje kuleli binza lesithathu imbongi isikhuluma ngekhompyutha okuyibhokisi. Imbongi iyalichaza leli bhokisi ngokusebenzisa isibaluli. Isibaluli sichaza ubunjalo bento, isakhiwo nomumo wento. Kulokhu-ke umumo walento imibala yayo. Kucaca ukuthi imbongi yaphila esikhathini sakudala ngenkathi izingane zesikole zisagqoka iyunifomu emnyama nemhlophe kuphela. Imbongi iqhathanisa umbala webhokisi kanye neyunifomu yezingane zesikole. Ngakho-ke isebenzise isifaniso yaqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. As alluded to before in the last but one video where we said there is a paradigm shift from discussing the beauty of these ladies to ululate a box called a computer which is adorned with two colors which are black and white. They remind the poet about the olden days where school children used to wear a black and white uniform. Poet uses a figure of speech that is called a simile, where it compares two things that are completely different. Ladies and gentlemen, now I am tautological. Which are the two things that are completely different? They are the school uniform and the colors of the keyboard of the computer. Ibinza lesine. Ibhokisi liyisimanga lisetshenzwa ngeminwe, lidlulise imiyalezo ngeminwe. Imbongi imangaliswa ulwazi nobuciko balo. Balingani bami nani bafundi, ake sisiyeke nje kancane isiNgisi. Ake sithathe ibinza lesihlanu. Imbongi isamangele. Isibiza ibhokisi eliyikhompyutha ngomshini. Imbongi ithi lo mshini uyakhuluma kodwa ube ungashongo lutho. Uphenye ucwaninge kodwa ube ungathanga vu. Imbongi isitusa abasunguli bawo lo mshini okungabelungu. Ithi lo mshini unciphisa umsebenzi omkhulu, iwenze ube mncane futhi ube yinto elula. Iyafunga iyagomela ukuthi lo mshini uyisimanga sezimanga. Kuyaphela lapha ukuhluzwa komqondo osobala wale nkondlo. Uyathandwa usale kahle.